egameni elihle likaJesu Kristu uyiNkosi. Ngokukhethekile ngiyabingelela ubaba uPostoli nomama uPostoli nabafundisi bonke abakhona, omama bonke abazalwane bonke kwelihle igama likaJesu. Ngiyabonga nami uNkulunkulu umusa ngenzele wona ekuseni ukuthi ngiphumelele ngibe kule ndawo. Ngokomsebenzi wami bengafanele ukuthi ngibe lana, ngiyasebenza ngiyadayisa, kodwa ke ngokulakazelela nje uNkulunkulu ngibe sengifohla ukuthi cha, angisithathe isikhathi ngize ngizokhonza uNkulunkulu. Isidisiwe ke ngithelwe isono umntwana kaNkulunkulu. Lo khulumayo ke ubaba uSikhumbuzo uMzimela, isakhamuzi sakhona la eMandeni. Kunezwi ke bangcwele lapha encwadini yompostoli John umvangeli uchapter 4 uverse 24 uthi uJesu ekhuluma nowesifazane waseSamaria uthi uJesu uNkulunkulu umoya ufuna abakhuleka kuye bakhuleke ngomoya nangeqiniso. uJesu Kristu uNkosi.